Khona-ke ubuzile la ku-comment section wathi-ke ucela simchazele ukuthi ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha imvula. Ngizochaza-ke lonke uhlobo lemvula noma ngithi izindlela zokuna kwemvula. Ukuphupha nje imvula ejwayelekile le esiyazi sonke. Lokho-ke kusho ukuthi-ke uzothola okuthile ngokuphazima kweso. Kungenzeka kube-ke yisipho. Ukuphupha-ke imvula enesivunguvungu nje le ecasulayo impela. Uma-ke kunesivunguvungu kunezikhathi-ke ezinzima kakhulu eziza-ke kuwena. Kuyoba-ke nenkohliso kanye nokungajabuli empilweni yakho. Kodwa-ke uma uwenza ngokuhlakanipha ekugcineni uyophumelela. Ukuphupha imvula isimile sekunani ilanga phandle. Lokho-ke kusho ukuthi-ke inhlanhla enkulu ezayo ekusaseni lakho noma ngabe yini-ke oyizamayo ungayiyeki ngoba khona inhlanhla ezayo uma kuthi ube nalelo phupho linjalo. Ukuphupha unethwa imvula kusho inhlanhla enkulu. Ukudlula kwakho-ke kwizingqinamba obubhekene nazo kanye nokuzayo nokuza-ke kwezinhlanhla empilweni yakho uma nje ikunetha leyo mvula. Uma kuyikuthi-ke khona la ongazwanga khona noma-ke khona iphupho ofisa sikuchazele kabanzi ngalo, usuyothinta-ke naye inombolo 060 876 6467 la esokuchazela khona iphupho lakho silihlaziye nje impela ngo-R20.